Oi bafethu, this is Home Run with Makeba PMB. Mara namhlanje akekho kubanjelwe yithina baxolele ngihamba noNhlanhla la bathini lapho njalo. Sho bafu. Correct. Ngikubona la eBeach Cars nenzana la eBeach Cars phethe nama camera skipper. Sishuthi ithombe mfethu ithama photographer walana sishutha abantu ithombe ama unexpected picture yabo sokushutha ama saqhamuka lapha egate yabo sase business phone ukukhuluma nemedium lakho kunomthida wakho sokushaya isithombe unexpected picture isithombe C1 10 rand bafu C1. Okay, so like ushoota every day or into oyenza namhlanje? Every day wabona namanje umvula nayi yasiphazamisa sikhona but then sizele sizozama vela never give up nja ngiyakuthemba. So like iyona ndlela owenza ngayo imali le yokushoota. Okay, so vele ngiphanta ngakhona vele like mangifika ngishoota isithombe C1 like just one uyakhona ukuthi ungenzele noma mhlambe there is a package maybe kumele ngishuthe 5 ukuyaphezulu C1 C10 yabo nami ngabe ufuna C1 feli ngakubhansela nge-C1 ese-free yabo obviously ngeke ngihlabe nje ngisithombe C1 at least nawo hamba ukhuthele yabo sure yeah njama. So manje since uspanela outdoors like yabo usipana ngabantu futhi because mosebenza ngabantu I think kumele ube strong. Yazi mfethu yazi abanye bayahlupha babona le mali umuntu akususela akusele mawufika lela mfethu akuzele neyitori mfethu maye kuningi mfethu but bakhona abanye feli abahafayo green kahle vele abanye bakupha imali extra yabo vele abantu vele masabantu vele asifana yabo so like there's females and males ne so abapha bakhokha green amantombazana females ma females ayakhokha kahle mfethu inkinga amajita akhokha mabahamba nama medium abona mangabi imjito hamba nechera lapho uyakwazi ukuyikhipha iclipper mama kahamba ewana uyakhala uthi iclipper mina kamele ngithenga amapiya i3 manje uyabona mama kahamba ne medium uzothi angazi ngizoza ngomama ukuthi ufuna ithombe ezingaki uzomuza sekathatha noma ungasakhethi sifake zonke uyangiunderstand mama kayiwanyeka yisho lento ukuthi sifake zonke uyangithola you know amantombazane khokha kakhulu imali ayithola kuthi ile mali yethu la so nje I'm like awapha ama disadvantage ohlangabezana nawo since usebenzele eminyaka kunokunetha imvula kwenzeke in so like yini nje ohlangabezana nayo bad for ekwenza ukuthi mhlambe ugcina imali ongayenzanga ngalelo la mfethu yabona mfethu i1 nje mfethu into esiphazamisayo lana bo i-weather uthiyami it is advantage vele sihlangabezana nayo i-weather nje yawanzi kwanethe thina sisebenza ngabantu abo and sisebenza ngaphandle nayo yabo la sebenza khona ayikho shelter obvious imvula manethe abantu abashoot abanye abakwazi ukugcoka amashoti abo but life emini yimunhlanhla kunolwazi kunomxolisi kunosiphe kunovuli kunosimpiwe kunosihle basabhizi yabo sure so like okay ma ukuthi like ngifuna ukunibhuka like lese ngine event or ngifuna ukuyoshoota noma umshado whatever neshoota lezo sayishaya ngiyakwazi ukunisusa la mhlawumbe niyoshoota nami sami siyakwazi so manje mawufuna ukushoota like ngakuthola kanjani in like feli ngina account feli Facebook account uNhlanhla yabo ubhala ukuthi Nhla then uthi space uthi Nhla uyangiunderstand and ku Instagram Facebook Instagram khona ababukeli ke ubatshela ukuthi banithola kanjani mabefuna ukushoota ababukeli TikTok sikhona Nhlanhla 23 sibaningi but mina nguNhlanhla 23 Instagram Nhlanhla 818 anali igama le company like the whole company asase business lento le yabo Nhlanhla Nhlanhla ama number wami ku WhatsApp not we calling ngizokwazi ukunipha WhatsApp kuphela ngoba ebusuku yazama call so ama number business futhi ngibanike i-business yabo not personal WhatsApp we business is 073 324 8086 ngiyawaphinda futhi 073 324 8686 lapho
Danko njalo. Sihlala lana eThembisa shuthi ithombe la eBecheckers Mall Square la ngase McDonald esekheleni. Ithombe so 10 rand singabonga kakhulu for support yenu. Never give up. Asibonga. Awophi nizwile lapho ningakhohlwa ukuzoshutha eBecheckers unhlanhla khona la ngase McDonald. Danko. Asibonga.